Emalasini FM 98.7, the best companion in the city. Emalasini FM news collected, contained, and Umsolo neminyaka ewuteti obudala ukhalelwe ngamasongo kaSigonyela ngecala lokubulala kulandela isigameko esenzeke emphakathini kusukela ngomhla ka-1 kuya kumhla ka-5 Februwari nonyaka eKwaGafontein. Kanti-ke liyaqhubeka uhlelo lokudingida amasu kanjalo-ke namaqhinga amasha okugcina konke kuhamba kahle okuyinyunyana elwela iy'judeni emakolishi kuyi-Sadvesta. Libubona kanjalo-ke mlaleli ihora lesishagalolunye umsakazo wahamba phambili eMalahleni FM asamukele nazo ey'gcwele iy'ndaba zithi umuntu awusamukele ngwakamhlophe engamukela ngazo zombili kuwe sawubona. Umsolo neminyaka ewuteti ubudala ukhalelwe ngamasongo kaSigonyela ngecala lokubulala kulandela isigameko esenzeka phakathi komhla ka-1 kuya kumhla ka-5 Februwari nonyaka eKwaGafontein. Kanti kumhla ka-7 kuNhlolanja kona nonyaka bonke-ke ababambe iqhaza abathintekayo ukuhlanganisa amaphoyisa nophiko le-K9 babizelwe ezakhiweni ezayihlonzwe ukuze bephenye. Kanti-ke lapho efika umphathi we-K9 wayalela inja amaphoyisa ukuba iseshe igceke ikakhulukazi ngemva kwesakhiwo. Inja-ke yakhombisa indawo ethile yongokumba okwenza ukuthi kube lula emkhondweni wamaphoyisa. Kanti-ke kuleyo ndawo kwatholakala isidumbu sowesilisa esasesonakele esasigqoke ingubo ey'fana ncamashini ezomuntu okwakubikwe ukuthi ulahlekile owayehlonzwe ngegama likaKarabo Gatima oneminyaka ewu-23 ubudala. Umsolo wakhe uboshiwe kanti kulindeleke ukuba vele enkantolo yemantshi yaseMkobola maduze nje njengoba kuphenywe lusaqhubeka. Kanti-ke abakwaDlodlo eKwaGafontein basilandisa kabanzi malunga naso lesi sigameko. It's Vlaglaagte. Number one. Oh yeah, Vlaglaagte. Number one. Unoma wathi ebuhlebe sizwe. Yeah, ngoba lamagama kuyasilima. Angiqhubekela phambili kananti udaba oluthi luyaqhubeka uhlelo layo lokudingida amasu kanye namaqhinga amasha okugcina konke kuhamba kahle okuyinyunyana elwela iy'judeni emakolishi kuyi-Sadvesta. Kanti-ke le nyunyana iqalile ohlelo ihamba amakolishi ahlukene okubalwa-ke inkangala kusukela liqalile leli viki kuze kube usuku lanamuhla. Kanti-ke lo hlelo lubanjelwe eNewtown Hotel khona ekhaya eMalahleni kuhloswe ngalo ukuqinisa iqhama kanjalo nokuqinisekisa ukuthi iy'judeni iqhuba iy'fundo zazo ngaphandle kokukhathazeka. Le nyunyana ithi imisele kakhulu ekutheni ilwe labafundi iy'judeni ekutheni kuhlonishwe kwamalungelo azo okufaka phakathi noxazululwa kanoma yiziphi ingqinamba eyibonakala ibhekana nazo belu iy'judeni. Angihlabele phambili kananti udaba oluthi African National Congress kuyi-ANC ngamafuphi eMpumalanga igubhe iminyaka e-144 enkundleni yezemidlalo ilileni nguye esekhunda osukwini layizolo. Kanti-ke inhlosonqa ngenkulu yalo mcimbi bekuwukuthi kuvuselelwa iy'miso kanjalo-ke nobumbano kwinhlangano okufaka phakathi nokuyibophezela ekulungiseni ohulumeni basekhaya ukusheshisa uguquko kwezomnotho kanye nokwenza ngcono iy'mpilo zabantu okufaka phakathi nokuthuthukiswa kwemiphakathi. Kanti-ke lo mcimbi ububanjelwe noma-ke mhlawumbe ubuhanjelwe ubuholi ophezulu kanye nabalandeli baleli qembu abavela ey'ndaweni ezahlukene. Asicaphuna umbiko omfishane malunga naso lesi sigameko. Angisonge kananti udaba ukuthi longe u-44 miliyoni wamarandi ngenyanga uhlelo lakwa-SASSA lokubuyekeza iy'bonelelo eholwa kuleli njengoba-ke sekumisweni ey'bonelelo ey'linganiselwa ku-70,000 emva kokubuyekezwa. Kanti-ke lokhu kuvezwe yisikhulu esiphezulu se-SASSA umnumzane uThemba Matlowo osukwini layizolo ngenkathi ekhuluma nabeyindaba eKapa malunga ney'nhlelo ze-SASSA zokuqinisa imigomo nokuvala ompompi kwalabo abaqola lolu phiko behola ngokungafanele. Uthi-ke basemkhankasweni wokubuyekeza iy'bonelelo ingakho-ke bonge u-44 miliyoni wamarandi ngenyanga ngenxa yokuthi khona laba hluleke ukuphothula uhlelo lokubuyekezwa kwezibonelelo zabo. Uthi-ke nonyaka babonga cishe imali lengasola ku-500 miliyoni ngenxa yalolu hlelo. Uphethe ngokuthi balawulwa umthetho ukuthi bebuyekeze izibonelelo. Uthi ngakho-ke abaholayo kumele babikele uma sekukhona inguquko empilweni yabo. Kanti kuThemba Matlowo ovela khona kwa-SASSA uyasilandisa kabanzi malunga nalolu hlelo.
Angithi umuntu engibika lapho kade ngiphethe emlaleli ngasolesi sikhathi bese ngikhala phezulu utabeni engibika ukuthi lambe phambili njengoba ngikubikela ukuthi umsolo oneminyaka u-30 ubudala ukhalelwe ngamasongo kaSigonyela ngecala lokubulala kulandela isigameko esenzeka phakathi komhla ka-1 kuya kumhla ka-5 February nonyaka eKwaGafontein. Noma kanjani-ke ngiyakuthembisa lizothi imaligamanxa lehora ngiqinisekise ukuthi ngilethela zona seyingama nqampu. Contained and Bheke liqiniso kakhulu.